أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. La tudrikuhul absar. Allahu akbar. Awukho umqondo noma umbono ongaqonda ukuthi ubani Allah. Awukho. Ingqondo zethu zimfishane kakhulu, zincane kakhulu. Lolu lwazi lolu esicabanga ukuthi sinalo, asinalwazi nix. It's like a drop in the ocean. Ulwazi lolu thina esicabanga ukuthi sinalo. Wa huwa yudrikul absar. Kodwa yena uqonda yonke into. Yena lo esingakhoni thina ukuqonda anything ngaye. Yena uyena oqonda yonke into ngathi. Wa huwa al-latiful khabir. Allahu akbar. Allah wazi yonke into. Wazi konke. Ayikho into efihliwe kuye. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ayikho into efihliwe ku Allah emhlabeni ngisho nesezulwini. Ayikho into efihliwe kuye. Kodwa bafowethu, Muslim and non-Muslims, sinesibindi sokwenza umathanda. Sinesibindi sokulandela okwezinkanuko zethu. Uma ngifila like ukuthi ngenze ibid'a, ngiyayenza. Uma ngifila like ukuthi ngipractice izinto ezintsha kuIslam ezingadingeki eziyimifakela, ngiyazenza. You know why? La yatadabbaruna al-Quran. Asijuli, asazi, asiqondisisi ukuthi yini Quran. Ubani okhuluma la kuQuran? Isizathu sokuthi akhulume kuQuran siyini? Kodwa uyasitshela akasifihleli. Uthi la kule Quran ashifa'u wa ma fis sudur. iQuran izokwelapha izifo zeinhliziyo. Izifo eziseinhlizweni. Allah uzokwelapha mina nawe. Le bid'a le ekubambile engafuni ukukuyeka mfowethu nawe dadewethu oyimuslim noma oyisulumane. Allah uthi iQuran izokwelapha leso sifo leso. Lesifo lesi sokungakholwa wena ongelona isulumane onabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMdali wakho. Allah uthi iQuran izokwelapha leso sifo leso ngoba isifo senhliziyo. Allahu akbar. Allah uqonda yonke into ngathi. Yingakho mfowethu nawe dadewethu, uma ngabe uzwa ngifunda iQuran bese ngikutshela incazelo, ithathe leyo nto leyo njengomlayezo ophuma kuMdali wakho, kodwa akuwona umlayezo ophuma kuMbatha, ngoba akuyena uMbatha okhulumayo kuQuran, kodwa kukhuluma uMdali wakho. Ngisaphinda futhi. Umfundisi ofuna ukuchallenge mina aqale ngokuzilungiselela ukuthi angitshele ukuthi leli iBhayibheli leli aliphethe esandleni sakhe kula more than 20
esengikubalele wona kwamanye amavideo ami, leli wena ozoza uliphethe liqhamuka kubani? Ngoba mina sengikutshelile, awutshelwanga yimi, utshelwa umnikazi wayo iQuran ukuthi tanzilum min rabbil alamin, isambulo esivela kumondli wemihlaba yonke odale yonke into. Nawe-ke mfundisi, nawe-ke mfundisikazi, nawe-ke mshumayeli noma mshumayelikazi, mdikoni, mvangeli, mbhishophi, uze uzimisele ukuthi uzongitshela ukuthi lelo Bhayibheli lakho ozobe uze nalo wena uliphethe esandleni, oliphethe kumanje, liqhamuka kubani? So Allah uthi iQuran izokwelapha izifo zeinhliziyo. Lalela ngikubalele izifo zeinhliziyo. Konke lokungcola lokhu enikwenzayo nina eningakholwa, nani nina enikholwayo, kuyisifo esisenhlizweni. Umona isifo esisenhlizweni, umhawu isifo esisenhlizweni, inzondo isifo esisenhlizweni, amagqubu isifo esisenhlizweni, utshwala isifo esisenhlizweni, ama-drugs isifo esisenhlizweni, ubuthakathi isifo esisenhlizweni, ubuhlongandlebe isifo esisenhlizweni, ukubulala isifo esisenhlizweni, ukuthwala isifo esisenhlizweni, ukulala nabafazi babantu, ukudlwengula, ubufebe, ukudayisa ngomzimba isifo esisenhlizweni, ukushiya umkakho endlini uyolala nonkosikazi kamakhelwane, noma ushiye indoda yakho endlini uyolala nendoda kamakhelwane isifo esisenhlizweni, ukushiya umkakho endlini uyothenga omahosha abaqwayizi emgwaqeni isifo esisenhlizweni, ama-drugs, ukuba neyinkinga kwibhizinisi yakho, ukuba neyinkinga emndenini, zonke lezo zifo lezo yizifo zenhliziyo. Allah subhanahu wa ta'ala uthi kuQuran, ala bi dhikrillahi tatma'inul qulub. Ekubeni nobudlelwano nokukhumbula umdali wakho, kulapho izinhliziyo zithola khona intokomalo, kulapho izinhliziyo zithola khona ukwethaba, kulapho izinhliziyo zithola khona injabulo. My brother, my sister, wena osesebhizi ngebhida, awuzenzi, uyagula, unesifo enhlizweni yakho esidinga ukwelashwa, ulandela inkanuko zakho, ulandela imibono yakho, ulandela intando yakho, awufuni ukulandela intando kamdali wakho. Yingakho noma utshelwa ngebhida ukuthi iyeke i-wrong ikusa esihogweni, kodwa wena uyazikhohlisa uthi mina ngale bhida ayami le ingisondeza kumdali wami, yenza umdali wami ahlale ejabulile ngami. Awuzenzi, unesifo enhlizweni. Bonke labantu laba abadukisa abantu, abadla imali zabantu, abadla imali zabafelokazi, abadla imali zeyintandane, abangabahola abangelona iqiniso, abahola ngobudlova, abahola ngesandla sensimbi, abacindezela abantu, abadla imali okungezona ezabo, abazenzi, bayagula, bagula ezinhlizweni. Allah uthi iQuran iyona ezolapha izifo zenhliziyo. I-stress, i-depression, i-anxiety, ukuhleba, ubumenemene, zonke lezo yizifo zani zenhliziyo. Allah uthi iQuran izolapha lezo zifo lezo. Isifo sokungakholwa, uthi mangabe utshelwa ukuthi la ilaha illallah, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukamdali wakho, bese uthi wena mina uShembe ukhona, mina uJesu ukhona, mina Holy Mary uMaria ocebileyo ukhona, mina amadlozi akithi akhona. Izifo zenhliziyo. Allah uthi uma ngabe ungakabi neta'alluq, ungakabi nani nobudlelwano naye, ne-connection nomdali wakho, lezo zifo lezo ngeke ziphele. Sengathi umdali angasipha amandla, asivule ingqondo, silibone iqiniso njengoba linjalo, sizokwazi ukuthi silapheke kulezi zifo lezi ezingaka zenhliziyo ezisiphethe.
ukuzazisa, ukubhekela abanye abantu phansi, izifo zenhliziyo. Bafowethu, uma ngabe wena yonke lento engikubalele yona ungafuni ukuyiyeka, uzoloku ugula uzufice ukufa. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.